UNgizwe Mlando Mchunu usesongelwe kabuhlungu umkhaya wakhe ongumculi kamaskandi uNjonko Mbambo. Lo mculi usho nokusho ukuthi hleze akekho oyobuya mhlazane behlangana endaweni yesigameko noma kuyobuya oyedwa kodwa angeke kuze kumele tshani mhlazane bahlangana. Kuphelile ukuzwana phakathi kwabo asophinde bahlekelane. Lokhu kwenzeka nje emva kokuba uNgizwe Mlando kaMchunu egxeke i-albhamu noma ubuciko bukaNjoko kwi-albhamu yakhe ezophuma emva kwe-CD promo eke yavela yakhe uNjoko eveza kwamazwibela esingawalindela kwicwecwe lakhe elizayo. UNjoko ukhala ngokuthi uNgizwe Mlando kaMchunu ufaka inhlabathi ephaleni shini lezingane zakhe njengoba emmoshela umculo okuyiwona aphilisa ngawo izingane nomndeni wakhe nakho konke okunye Uyazi ukuthi uhlonipha kanjani, kodwa lento oyenzayo mfowethu ayiyinhle kahle. Lokhu ngifuna ukusho isizwe sizwe ukuthi inhlonipho enginayo ngawe mfowethu iphelile, futhi ngiyafisa ukuthi sihlangane, ngoba la siyohlangana khona uyobona umuntu ongazange umbone. Uma ukuthi kufanele ukuthi ngife noma kuphele ngami emculweni, ngiphelele ukuthi bengilwela ukuthi wena uyangibulala, kuzokwenzeka lokho mfowethu. Angifuni ukuqamba amanga, akaze ngibe nayo inhliziyo embi, kodwa wena akukho kube ngengikwenze kuwe uma ngikubona ngamehlo ngibonana nawe, ngoba lento oyenzayo kimi ayimnandi futhi angiyifuni, ngoba akaze ngikuthinte mina, akaze ngikusukele, akaze ngisho lutho. Funa wazi ukuthi ngizwe wena uyisitha sami sokuqala mfowethu kulento oyenzayo, ngoba akaze ngenze lutho kuwe msunu kanyoko. Ayikho into engangayisho kuwe malebe kanyoko. Lento oyenzayo iyangicasula mfowethu. Funa ukwazi ukuthi mina ngiyindoda mina, futhi la siyodibana khona ngeke bumile utshani mfowethu. Ningixolele uma kukhona la ngikhuluma, kodwa into iyangihlukumeza emphakathini, ngoba akukho engangakona ngizwe uma ngicula. Ake ngibingelele sizwe sakithi, lo bingelela uNjoko. Ngokokuzaleka-ke ngizaleka lapha endaweni yaseNkandla eMshisandla eNkungumathe, la ngazalwa khona ngakhulela khona. Ngenhlonipho futhi nangayo yonke indlela ongayicabanga, njengoba ngihlonipha nje ngihlonipha wonke umuntu okhona emhlabeni. Ngiwumculi-ke okuyisi isiphiwo, ngizothi isiphiwo sami ngoba ngiqala ngokucula sengimdala nje, ngikhulele khona nengikwazi ukukwenza nenginakho, noma ngabe kuthiwa kudelelekile kodwa ngikuthole ngawo umculo, akaze ngisebenze mina. Shuthi nje kwakuwubizo, ngikhule ngaka nje ngikhulela khona, akaze ngibe nazo futhi inkinga. Ngibha ngingena kule video nje bafethu, ngizale video kusebusuku, kodwa ngihlushwa isimo sokuthi akulaleki. Mina ke emculweni ngijwayele izinhlamba zakhona, sifikele kuzo sayijwayela nje, ngoba ezinye zakhona ziyasikhulisa, ijwayelekile ezisikhulisayo nje nezihlalo ezenza ukuthi sihlale si relevant ngaso sonke isikhathi. Cha, ngingena nje lapha abafowethu, angithokozile nge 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 video, engabe ivideo engabe yini kangizwe ungizwe bafowethu, ibhlungu lento ayenza kimi. Akayiqali manje, nango-2020 umuntu ebengimhlonipha, nango-2020 wayenza lento. Uma ngikhumbula kahle kwakuzophuma i-album yami ethi Isiziba, wayihliphiza ingakaphumi, engayazi nokuthi izothini, wayihliphiza wayihliphiza wayihliphiza, ngicabanga ukuthi kwakuyi-CD promo, wayihliphiza wayihliphiza ukuthi nje kube yinto ephelayo. Uthe mayiphuma i-album kwayinhlanhla yokuthi-ke umuntu akwenze ngendlela asuke efisa ngayo. Yaduma ingoma yethu abakamelo, yadla abantu, kodwa yathatha isikhathi ngoba abantu babebhilive kulokhu ayikade kusho. Namanje ngifica ngisesimeni la ngikhiphe khona iy'ngoma ey'mbili, futhi abantu abaningi bengakazi nokuthi ngithini. Yes, ngicule ngo-Capitec, okay, kuyindlela yokucula ngendlela umuntu ocula acula ngayo. Bagxeka abagxekayo, bajabula abajabulayo, kodwa futhi i-outcome yokuthi ngizothini ngempela kule album, akekho umuntu o-clean no-clear ukuthi ngizothini, akekho nje osazi ukuthi nje uzocula thini. Kuseyilawo mazwibela nje ingoma ezimbili kuyingomeni eziwu-14. Ngane zakwethu, lento eyenziwa ungizwa ayingiphathi kahle, ngumuntu ohloniphayo, sengithi angisho manje ayingiphathi kahle ngoba akaze ngibe nakho ukulwa kokudlala naye, kodwa yena akukho ukulwa okudlalayo, umayelwa nami, ulwela ukuthi manje ungizwe ngaso sonke isikhathi uzama ukubulala mina. Ungizwe ey'nganeni zami nasemndenini wami, ufana nomuntu othatha umkhonto ezongigwaza ngihlele ekhaya, ngisho emndenini ngisho ey'hlotsheni, ngoba lento ayenzayo ayiyinhle. So ke mfowethu sengithi angizoyikhuluma lento ngizwe ukuthi lento yenzayo mfowethu ayingiphathi kahle. Angazi ukuthi ngakonani. Uma ngale mhlawumbe kunecala ungitshela ukuthi la ndoda wangona wenza u1 no 2 angikhumbuli nangelilodwa ilanga ngikona mfowethu. Mina abantu angiphila nabo nabantu abangaziyo bangazi ukuthi ngumuntu oyihlonipha kangakanani nobahlonipha kanjani abantu. Nobazisa kanjani abantu ngisho kude ongikhuluma kabi no nongithukayo nonjani njani akurong ke ukuthi abantu bengakuzwa uma bengayizwa into oyenzayo ngoba sicula nje asiculeli ukuthi sithandwe yibona bonke abantu siculele ukuthi abanye abantu basithande abanye futhi bengasithandi ngeke ke kwenzeke ukuthi uthandwe yibo bonke abantu. So ke lento ayenzayo ungizwe ukuthi azongikhuluma ngingaze ngisho lutho kuye ngingaze ngenze lutho kuye naqale wangigubha ungizwe wangigubha uba ngize ngigcine manje ngingasazi ukuthi lo muntu ngiyamhlonipha kodwa manje wangigubha wakhuluma amagama okuba yena yonke into ayenzayo uma ikhuluma ngami kusuke kuqeda ngami uzama ngayo yonke indlela kube kuthiwa kuya ngaye mina ngaba ngisa exist. Mina ngizwa kaze ngiyinake impilo yakho njengoba nje impilo yakho kade usubuke kuwumuntu ongcono emphakathini waphinda futhi wena ngokuba yilento iyona wabuyela kulolu taku okulo njengamanje akaze mina ngize ngiyinake leyo nto uyabo. Abantu base bekumukele bekuthanda mfowethu waphinde wayibuyisela ngalendlela oyiyona. Akaze ke futhi ngihambe nginaka usizo lwakho mina onalo njengamanje ukuthi ngizongena empilweni yakho. Uma ngihluphekela mfowethu nginosizo lwami akunankinga kuyeke ngihlupheke mfowethu. Kodwa musukwenza ukuthi uzothatha iphalishi lezingane zami wena njalo ngaso sonke isikhathi ufuna ukuzolona ingoba ngenzani kuwe ikuphi lokhu mhlambe ke okubi okuyisona engakwenza kuwe nokubona ukuthi kufanele ukuthi wena ngaso sonke isikhathi ulwisane nento yami engiyenzayo. Akaze ngunaka ngunaka ngisho uyazi ukuthi ngikuhlonipha kanjani kodwa lento oyenzayo mfowethu ayinhle kahle. Lokhu ngifuna ukusho isizwe sizwe ukuthi inhlonipho enginayo ngawe mfowethu iphelile futhi ngiyafisa ukuthi sihlangane ngoba la siyohlangana khona uyobona umuntu ongazange umbone. Uma ukuthi kufanele ukuthi ngife noma kuphele ngami emculweni ngiphelele ukuthi bengilwela ukuthi wena uyangibulala kuzokwenzeka lokho mfowethu. Angifuni uqamba amanga akaze ngibe nayo inhliziyo embi kodwa wena akukho kube ngengikwenze kuwe mangikubona ngamehlo ngibonana nawe ngoba lento oyenzayo kimi ayimnandi futhi angiyifuni ngoba akaze ngikuthinte mina akaze ngikusukele akaze ngisho lutho. Funa wazi ukuthi ngizwe wena uyisitha sami sokuqala mfowethu kulento oyenzayo ngoba akaze ngenze lutho kuwe msunu kanyoko. Ayikho into engangayisho kuwe malebe kanyoko. Lento oyenzayo iyangicasula mfowethu. Funa ukwazi ukuthi mina ngiyindoda mina futhi la siyodibana khona ngeke bumile utshani mfowethu. Ningixolele uma kukhona la ngikhuluma kodwa into iyangihlukumeza emphakathini ngoba akukho engangakona ngizwe. Uma ngicula mfowethu ngingaculeli kahle ngiyeke. Mina kade kwasangithuka abantu bahlala besithuka mihla namalanga kodwa lokho okwenziwa yilo ukuthi athi uma esexakile empilweni afuna ukuvuka ngathi ngamagama abantu. Ibuhlungu lento yenzayo, ibuhlungu lento yenzayo, ibuhlungu lento yenzayo. Ngiyindoda nami nginezingane njengoba nawe unezingane. La siyodibana khona mina nawe mfowethu angifuni uqamba ama anginawo usawubona wakho msunu kanyoko. Angeke ngize ngibe nawo nje usawubona wakho. Ningixolele la ngiphunywe wakho. Lento akaze angisuyi ngumuntu ohlonipha kabi. Ngihlonipha wonke umuntu okhona mina emhlabeni. Engikwenzayo uma ngakuthandi wena kuyeke. Kuyeke nje mangathi unake nempilo yakho ngalendlela ophila ngayo. Akekho ufuna umuntu okhweshini akazungizwe ngikhweshini indlela ophila ngayo. Ngiyindoda mina nginezingane nginomndeni nginomfazi lotha nginayo nginayo yonke into ngayo enelisa mina nengamandla ami. Kodwa akazungizwe mina nginaka into yakho. Ngiyakucela mfowethu phuma kimi. Phuma kimi. Ngoba mhlambe soba umlando sobabili la sodibana khona. Phuma kimi msunu kanyoko.